Ngibingelele mndeni wakithi eSouth Africa. Sewena ubonga lwakaMkhize ngaphansi kwesibani media. Bafowethu sibhalelwe Asanda la. Naye futhi bafowethu unesikhathi asibhalela. Unesikhathi asibhalela udaba lakhe belidinga isikhathi kakhulu. Belidinga isikhathi kakhulu bafowethu. Ngicela mhlawumbe uphelile u6 months asibhalela. 6 months or 8 months asibhalela ngoba kade sihamba sicinga lento athi asimcingele yona. Bafowethu ngizokuphinda futhi lokhu. Ningakhohlwa ama-comment eni lawa akhayo. Ningibonisele ngi-wrong khona ukuze nami ngilungise. Umsebenzi engiwenzayo ngiwenzela nini? Ukuze nabaney'nkinga siy'xazulule. Nalaba futhi abagxekayo, abagxeke ngokwakhe. Umuntu angagcini ngokugxeka mese ngakhi. Akagxeke mese yasho ukuthi lungisa u1 no2 ukuze sikwazi ukubona ukuthi amaphutha kuphi. Manje uma uzogxeka kuphela ugcina ungasashongo ukuthi hayi lungisa laphaya. So lungisa kanjani? Ngoba phela ngizophinda futhi nge-episode elandelayo siphinde sibe naleyo nkinga. Babukeli ngisacela ukuya kuyena u-Asanda asithulele kabanzi udaba lwakhe. Ngiyabonga babukeli. Bafowethu uyena u-Asanda lesibhalele. Asanda. Unjani mntanami? Ngiyaphila njani? Ngiyabonga nami ngikhona. Ubonga lo mbhalele wakwisibani media. Ngizoqala ngokuxolisa sisi wami. Seside isikhathi usibhalile I think mhlambe u6 months or 8 months. Udaba lakho sisi lwami belunzima kakhulu. Kulokho obukucela. Noma ngeke ngikwazi ukukuchaza mina kodwa ngisacela ukuchazela ababukeli ukuze bezwe ukuthi isitori sakho sithini. Mina bhuti bengicelile usizo ngifuniswa uma wami owahamba ngisamncane ngicabanga ukuthi wangishiya ngino 4 or 5 angikho sure because ngangimncane nami. So ekukhuleni kwami angikhulanga kahle. So bengidingele lo sizo ukuthi ngimthole ukuthi usaphila noma akasaphili at least ngazi ukuthi kwenzakalani indaba angishiya. Nginaleyo mbuzo nje engaphenduleki ukuthi umama onjani ongashiya ingane yakhe isancane angayicheck nokucheck ukuthi ikhula kahle iyaya esikoleni ilala idlile yabona nje kuningi. Kuningi nje engifisa kona ukuthi mangabe kungenzeka ngimthola ke ngizwe kuyena ukuthi iside lakhe lithini. Ke sesiwami uma wakho ukushiya wayogana noma waduka nezwe kwenzakalani kuma wakho? Ngicathi wadukanezwe because angaze ngizwe ukuthi uganile or something. Ngicabanga ukuthi wahamba nje. Because mina ngikhulele ku-auntie. So hhayi angazi anginalo ulwazi. U-auntie umamncane wakho mamkhulu? Umamncane. Yebo. Ugogo bebengasekho nomkhulu. Nhlobo. Bese khona u-auntie nje. Bekuyimina nje nezingane za-auntie nomkhwenyana wakwakhe. Omalume mhlawumbe bebengekho ekhaya? Bakhona omalume kodwa futhi abahlali nathi. Bengahlali nathi. Bekuleso sikhathi bevakasha. Mhlawumbe ngokwempatho beyinjani? Ayi bingekho mnandi. Bingekho mnandi nje angikhulanga kahle. Angikhulanga kahle kuningi nje. Yebo. Babukele ngiyaxolisa ukuphazamiseka. Sesiphazamiswa ile moto sesiwama ngisazi nokuthi bengigcine phi. Kodwa ngathi bengibuza ngalento zami. Bengibuza ngomalume ukuthi mhlambe bephethe kanjani bona ekhaba mama wakho? Omalume bhuti bebe right. Kodwa inkinga omalume bengahlali nabo. Omamalume bebefika ngaleso sikhathi. So angeke ngisho ukuthi bebengiphethe kambi bona because angaze ngihlale nabo. Bebefika ngaleso sikhathi kube right ngaleso sikhathi. Inkinga biki nomamncane. Yebo. Umamncane wakho mhlambe benzani? Umamncane ebengangiphathisi nje kwengane yakhe. Ubengiphathisa sengathi mina ngisigqila. Ingane zakhe bezinganqeni ukuthi zona zine freedom yokuya esikoleni, zine freedom yokuyodlala kodwa mina bengakwazi lokho. Mina bekumele ngivuke ngathi ngisisebenzi. Ngisho ithuba lokuya esikolweni angilitholanga kahle hle. Kwakumele ngiyeke ukuya esikolweni ngisakwi-age encane. So konke nje lokho bekungangiphathi kahle. Bengangiphathi kahle ngoba isikole bengisithanda.
Isikole bengisithanda kakhulu. Cishe ngakhohlwa. Bengifuna ukubuza wona lo mbuzo lokuthi mhlambe esikoleni waya, mhlambe waphuma phakathi kwenzakalani ngesikole? Ngiphume phakathi esikoleni Mhlambe ka-grade ba? ka-grade 7. Mm. Yebo, Ngazi isimo sokuhlukumezeka. yebo. Umamncane wakho lo yena benazo ezinye iy'ngane Yebo, mhlambe ezingangawe noma ey'ndala kunawe? ebenazo. Besilingana nje, omunye bemdala kancane kumina kodwa nje besicishe silingana iy'ngane. Yebo. So beningabambisani mhlambe ngomsebenzi ngoba like mina namantombazane mhlambe kuyashintsha mhlambe ukuthi namhlanje omunye uyaklina, omunye uyapheka, omunye uwasha izitsha, into kanjalo kanjalo. Cha bhuti, bekuyimina nje. Bekuyimina nje isisebenzi. Kahle kahle bengifana no-anti. Bengenza konke ngingedwa. Laba abanye wena uma ubhizi mhlambe wenza umsebenzi benzani bona? Bebeyidlalela emakamereni wabo. Yebo. Manje uhleli nje wena? Ngihleli mina ngiyisigqila. Ngiyasebenza, ngiyapheka, ngiyawasha, konke kumina. Yebo. Sisi wami, sizamile ukumfuna uma wakho. Sizamile ukumfuna uma wakho kodwa ukhona umuntu esimphethe. Mhlambe uzokwazi ukubeka isithombeni ngoma wakho ukuthi mhlambe kwenzakalani. Ngizocela kubafowethu esihamba nabo ukuthi mhlambe bangilandele yena emotini ukuze mhlambe ezokucacisela ukuthi kwenzakalani. Okay. Uma wakho konje wena uthe wawuba igama? KwawunoZipho Okaba isibongo. wakwaMajola. Nozipho Majola. Yebo. Okay mama. Ngicela abafowethu oyedwa lapho kunina ngilandele umama emotini. Mhlambe mengathiwa nje uma wakho ugcina ngokumthola. Mhlambe ngenzakalani nje mhlambe wena empilweni yakho? Nginganenjabulo enkulu baba. Nginenjabulo enkulu because ngiyafisa ukumthola nami mhlambe ngagcina ngiphindele esikoleni impilo yami iqhubeka kabusha. Nginaleso sifiso nje. Ngiyabonga ukuya la engakayikhona bekuthi ngizokubuza ukuthi mhlambe makwenzeka umthola ungafisa nokubuyela esikoleni. Kakhulu. Ingane awubonga kamnayo. Inhloko. Hayi ngiyabonga mntanami, ngiyabonga ukubekezela uyibamba ishisa. Kona kuba njalo. Nangi nosisi sesimcelile. Unjani mawami? Ngiyaphila. Ngikhona nami. Bafowethu usefikile kumama besimlindile. Uyena lo. Uyena umama ade simlindile. Ngizocala ngokubingelela umama mama. Ngicela ubingelele. Ngizobe sengidlulela kusisi. Sanibonani, niyaphila? Ngiyaphila. Ngiyathokoza ukuthi ngibe nani njengamanje. Ngicabanga ukuthi konke esizokhuluma lana esizokulungisa ngicabanga ukuthi yonke into izohamba kahle. Igama lami nginguNozipho wakwaMajola. Ngidabuka eGreytown. Oh, eGreytown mama. Nozipho. Usisi lengime naye mhlambe yamazi uyamfanisa. Ungangiphenduli lapha. Mhlambe uNozipho uhlala kuphi? uNozipho ngokuhlala ukhona eMatematolo. Khona eGreytown. Ekhaya lami la ngisuka khona. uNozipho Yima-ke mama ngoba phela thina asikuthathanga eGreytown lapha eMatematolo. Ingakho ngibuza ukuthi uNosipho uhlala kuphi. Ingakho ngibuza manje sengizwa usho indaba yaseGreytown. Mina ukuhlala ngikhona eMayville eKettlecrest kwi-area 1 ilapho la ngihlala khona. Mhlambe ngokuyingane nje ngibuzela mhlambe unezingane ezingaki? Abantwana nginabantwana ababili. Yeah. Uhlala nabo lapha eMayville? Oyedwa ngihlala naye, omunye angihlali naye, ngamshiya nodadewethu, uhlala nodadewethu lehlala khona. Wamshiya nodadewenu noma uhlala ekhaya kini? Yebo, uhlala ekhaya kithi la ngidabuka khona, uhlala nodadewethu. Uyahamba ubavakashela uyobacheka? No, emakhaya angisayi. Isikhathi esiningi ngila eThekwini ngiyasebenza. Nokuthi ke khona umuntu wesilisa ke engihlala naye kweyinkathi ubuya ngiqabela imabe ngithi ngiyahamba unomona ngami. Ngicela ukugodlela umbuzo khona umbuzo ade ngithi ngifuna ukukubuza wona kodwa ngizobe ngikubuza okwamanje. Kusho ukuthi lengane le othi wayishiya ekhaya
Mhlambe uma ungalinganisa nje mhlambe mingaki iminyaka wayigcina? Umntanami mangaphosisi ngamshiya mangaphosisi wayeno-4 noma u-5 years impela. Awusakhumbuli nawe? Ngimshiye yebo. Manje mawucabanga mhlambe seneminyaka mingaki? Mangicabanga manje mhlambe ula ku-23 or 22 ngiyacabanga. Ingane yavundla esiswini sakho awusayazi nokuthi ineminyaka mingaki? Hayi impela kunjalo. Aha. Mhlambe-ke sisi uma kungathiwa mhlambe ingane yakho uyayibona, ungaphatheka kanjani? Nkosi yami ave ngingajabula kakhulu, ave ngingathokoza, ngiyafisa ukuyibona. Yize noma sengiyofunisa nje ngoba ngamshiya esamncane yena wesamncane. Aha. Ngoba nobaba wakhe sasabantu ababelahlene ngaleso sikhathi. Nje kwakukuningi ngize ngimshiya nami. Ngangingenayo i-support yakhe ngoba udadewethu engangimshiye naye uyena owekwazi ukuthi angisize ngezinto eningi ngangingasebenzi. Ngesimo sokuthi nami ngahamba nami ngofuna amatoho, ngase seke ngithola-ke ubaba la eThekwini esazwana naye, sagcina sesihleli naye-ke ingane-ke yagcina isiseli lapho ekhaya ngangakwazi ukuthi ngiyibone. Engafuni nalo muntu wesilisa ukuthi ngigoduke wayenomona ngami engathandi ukuthi ngihambe. Aha. Ngisacela ukuthi ke ngidedele ingane yami ngala izichaze ukuthi ubani kanjani kanjani. Asanda. Yebo baba. Sawubona ma. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Ngiyaphila. Mina ngiwu-Asanda wakamajola. Bengicele ukufuniswa uma wami. Ngingenasho noma uwena noma omunye umuntu. So bengicela lelo sizo ukuthi ingabe uwena noma umuntu omaziyo, Sonda kancane mntana. noba umuntu omaziyo or something. Kwasibanzima. Yo, hayi kunzima. Hayi ingane yami le. Ngisho ngakuthiwa ngangishiye Nkosi yami incane kangakanani, iyami le ngane. Le ngane nje angifuni ngisho ngize ngifunisele. Mntanami uyingane yami. Ngakushiya mntanami, ngakushiya nodadewethu. Emva kwesikhathi esingaka. Mntanami ngicela ungixolele. Usungaze uvele ungishiye kanjalo. Ngicela emva kwesikhathi ungixolele esingaka. mntanami, ngicela ungixolele ngane yami. Ngakushiya mntanami. Ngithi uhleli kahle nodadewethu. Imake ma sobuye sikwenze lokho ekugcineni uAsanda usana nemibuzo nawe. Nami ngisacela ukubuza. Nje wasimile nje la wena. Ingane yakho awuyifanisi nokuyifanisa ingane yavundla kuwena esiswini for 9 months awuyifanisi ukuthi ayingane yami. Ngathiwani kuthiweni ingane yami. Nkosi yami. Abengase ngambona kodwa manje mabe sengiyimbona eseqhamuka phambi kwami ngiyabona ukuthi Sondela kancane ke ma. mangabe sengimbona eseqhamuka phambi kwami ngiyabona ukuthi umntanami lo yami lengane. Awungixolele mntanami. Mama ingane yakho mathiwa ngikuvezele i-email isibhalele yona. Athi nawe uma uyifunda ungakhala. Kodwa wena lo wade ukhona, ubujabule. Uvezile futhi ukuthi ubohlaliswa umuntu wesilisa. Ngoba enesikhwele nawe. Futhi uncamele ukuhlala nomuntu wesilisa uluze igazi lakho elavundla for 9 months esiswini ngenxa yomuntu wesilisa. Lengane ayazi beyilalidleni. Lengane ayazi nawe beyifunda, meyifunda beyigqoka yini, i-uniform mhlawumbe behamba ngenyawo esikoleni. Kodwa wena bowuhappy lo uhleli khona. Lengane lehlala nayo mhlawumbe beyingashodi ngalutho. Asanda. Yebo baba. Ngicela ukhiphe konke okungaphakathi mntanami. Ukuze nawe ukhululeke ngaphakathi noma mhlawumbe ngathi uyamxolela uma wakho, angisho ukuthi umxolele. Sengiyasho ukuthi noma ngathi uyamxolela. Noma mhlawumbe naye iphinda lapha eGreytown no eMayville. Not eGreytown. eGreytown lihlala khona wena. Lade siqamba manje uhlale eGreytown. So ukhiphe konke okungaphakathi ukuze nawe ukhululeke kuphele yonke le engonayo. Ngicela ubuze yonke into ufuna ukuyibuza kuyena. Mina nje into engifuna ukuyazi ukuthi ungishiswa yini? Yini engangenzile kuwena yadala ukuthi usungavele ungishiye ukhohle nokuthi ngikhona? Mntanami ngangiwumuntu ohambile ngiyofuna amatoho eThekwini. Mangabe ngifika eThekwini ngafike ngathathwa izinto zomhlaba. Awusacabange nje ukubuza ongicinga? Mntanami ngangicabanga ukuthi ngifike ngizokubheka ngoba mntanami okuningi ngakutshela sesiseduze kodwa ke
labo baba abanye ababe baqhamuke eceleni babe babomthelela ngoba manje nami wayenomona engafuni ngithi ayevela angishaye kwenkathi ethi uyahamba uyaphi ngithi sengipractice kwami ngithi ngiyahamba ngekhaya anginqabele athi awuyilapho Uyazazi nje angibuza ukuthi manje into ngizokwenzela engidlule ubani kuzona izinto mina. mntanami ngiyazi ukuthi ngibe nephutha mntanami ngiyaxolisa kakhulu Uyazi ukuthi angiyanga ngisho esikoleni. mntanami. Angiqedanga ngisho esikoleni. Mina bengithi ekuseni mangivuka bekufanele ngivuke ngiqale ngiwashe izitsha. Ngimfuleni ngikha amanzi. Ngibuye ngenza ama breakfast ngenze lezinye izingane. Mina bengithi ngiyesikolweni ngihamba ngeenyawo. Kodwa ukhona wena umzali wami. Ungixolele mntanami Ukhona wena uyayiphilela impilo yakhe eThekwini awunandaba nami. ngiyaxolisa Unake le ngane yakho oyinakile oyizele manje mina wakhohlwa yimina. ngiyaxolisa mntanami Wongilethelani ke emhlabeni mangakube nothando lwami. hayi into zomhlaba mntanami ezangithatha ungixolele kakhulu Uyabazi ubuhlungu engidlule kubona. Uyabazi into engiyifacile empilweni ngenxa yokuthi mina bengenayo umama. cha mntanami Uyazi ukubuya esikoleni zonke izingane igijimela ukuya koma wazo kodwa mina bengifike ekhaya ngekho umuntu. Bengekho umuntu engambiza ngoma. Uyayazi lebo buhlungu engidlule kubona. ungixolele mntanami Uyavuka ekuseni uyapheka uyadla uphekela ingane yakho uthini ngale wayishiya. Bekubanjani kuwena? phephisa ntombi yami ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa Ncese Asanda. Ncese Asanda ungakhali mntanami. mntanami ngiyaxolisa mntanami kakhulu Mfowethu ngicela ngiyabona usizo libade libheke noHasanda. Abantu besifazane. Asanda bethule kanzima. Uma wakhe phila ehlala nenye ingane engamfuni. Mawami mntanami ngiyaxolele xolele mntanami awungixolele xolele mntanami so sorry ngiyaxolisa mntanami mawami. Ngisacela ukubuza ke. Uzimisele ngokuthi njengoba usithulile indodakazi yakho. Uzimisele ngokuthi ubudlelwane benu buhambe kanjani? umntanami njoba sengimtholile ngicela ukuthi eze kumina njengamanje ngizohlala naye ngizoba ngivuka naye umntanami akukho engeke ngimenzele khona ngizozama uzivala sonke lesi sikhala umntanami ngingahleli naye ehleli nodadewethu ngingazi nodadewethu angase angenzele phansi Uzoza kanjani kuwena uhlala nenye indoda ngoba phela mhlambe ekugcineni le ndoda izobe sibona intombi enganeni yakho and phela ayizalwe yona ihlobene engane yakho. engizokwenza ngoba umuzi owami la ngihlala khona ngathola indawo yokwakha umntanami lo ithumbu lami lavundla kumina ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu wesilisa agcine ephumile endlini makuthi ngiyahlulekela ngiyokwenza ngisho ama protection order kodwa angikwazi ukuthi ngilahlekele ingane yami tuyena ngoba vele ungivalelile ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyobheka ingane yami angisho ukuthi ngithini ngaye kodwa mangabe ukuthi yena akafuni ukuthi ngihlale nomntanami shuthi naye akangithandi ingane yami ngizoyithatha ukuthi izohlala nami Manje ukuphuma kwakhe endlini kuzobe sekuthi sinexabana yini? akuzukuba uxabana ngizomtshela ukuthi ngicela ukuthi azame indawo yakhe yokuhlala ngoba manje sengibuyisa umntanami ngeke ngingahlali nengane yami through umuntu wesilisa sengikubonile lokho sengifunde kakhulu amaphutha ngoba naye bengihleli naye yebo kodwa futhi naye ubenawo amaphutha ngoba nawe bebuya angenzele izinto ezibhlungu mangamazi ngithatha isikhwama ngithi sengihamba ngekhaya anginqabele angishaye kwenkathi sometimes Kodwa ke yena umuntu wakho lobuhlala naye uyazi ukuthi kunengane wayishiya emakhaya. ngake ngamtshela ngoba kangangoba mangithi ngiyekhaya vele athi hayi shuthi uya kubaba waleyo ngane shuthi senibuyelene naye usuya kwenye indoda yabo avele axabane nami Ngiyabonga mawami. Asanda. Uzizwa kanjani mntanami? Ngizizwa ngithokozile kakhulu baba. Ngizizwa ngijabule kakhulu because at least manje sengizoba naye nami uma. Sengizoba naye lo muntu engimbiza njengoma empilweni yami. Ngifisa nje ukuthi anginikeze lo luthando engilihalifisayo kuyena. Ngifisa nokuthi ke anginikeze ithuba lokuthi ngiphindele esikolweni. Noba iminyaka isihambile kancane but isikole asikhulela. So ngiyafisa, ngiyajabula futhi ukuthi ngimtholile kakhulu. Yazi nami ngiyajabula mntanami ukuthi umkhule wakho usugcina usufezekile. Njengoba ubhalile ukuthi othokoza uma ukuthi isicelo sakho siphumelele. Sengibona nesimali tadalana nje ngibonela kuwena. Ngiyajabula kakhulu mntanami nengikuthokozelayo ukuthi uthi uzophinda esikoleni. Ngiyabonga. Isikhathi samanje mntanami sokuyisikole.
akukho okunye sekuyisikole kungcono noma uthi uhlele ekhaya wazi ukuthi nawo matric wakho. Yebo. Uzothinika ngesicelo sama wakho ngoba wakho uthi uzocela uhambe naye uyohlala eThekwini naye. Uzomshiya uma mncane ekhaya uhambe uhlala eThekwini. Yebo ngizomshiya baba. Ngajabula kakhulu ukuhlala noma wami. Aha. Ngajabula kakhulu. Ah. So ushiya uma mncane akuyona inkinga. Ngiyabonga mntanami. Mhlambe ngokuzibongela nje kwisibani media ngosizo abakusize ngalo ngathini. Ngiyabonga kakhulu. Bangisize kakhulu ngokungifunisa uma wami baze bamthole. Noma kuthathile isikhathi kodwa ngibonga ukuthi ekugcineni ngimtholile uma wami. Ngayithola neimpendulo ebengiyifuna. Sengizokwazi nokuthi ngize ngigcine ngihlala noma wami through bona. So ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Yebo. Mhlambe abanenkinga ifana nawe uthini kubona emakhaya. Ngithi abazame nabo babhale. Mhlambe nje ngokaNkulunkulu nangosizo lelanti bazothola nabo. Aha. Yebo. So ababhale nje. Ngiyabonga mntanami. Sengiphetha mama. Nginikeza ithuba lokugcina. Ukuzibongela kwisibani media. Sikufunile mhlambe ngicela 6 months or 8 months sikufuna singakutholi. Ngithanda ukubonga kakhulu kwisibani media ukuthi gcine umntanami kade engifuna ngihleli la bengihleli khona wagcina umntanami sengitholile ngicela ukuthi ngiyathembisa ukuthi umntanami ngizomsondeza eduze kwami ngihlale naye yonke into Nkosi yami ngiyabonga kakhulu angazi ngabonga ngithini kodwa nje kuningi ngiyabonga nje Inkosi ngibusise. Babukele emakhaya. Sibonga kakhulu. uThamari uyatrenda kulezi insuku. Umama ushiye ekhaya ingane wadila wancamela uku-attend indoda kunokuhlala nomntanakhe. Wamshiya ena 5 years. Manje umntwana usekhule ngendlela isimangaliso and bengasamboni. Bose sibami musane ukudela amathumbeni. Ngenxa yomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa ulala uma lala ephenduka. Namhlanje uright kusasa akekho right. Ngiyanicela bafowethu. Isifundo lesini sithole ngoma asanda. Eshiya ingane yakhe yahlukumezeka. Agcina luza nemfundo yayo. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi isisitholile lento zana. Isimtholile uma wayo and futhi ifuna ukubuyela esikoleni. Bafowethu okamkhiza umntwana osedishelele. Ningakhohlwa njalo ukulike. Nisifollowe bafowethu usizo lweni silibonga kakhulu. Ngiyabonga.